Izinto ezinkulu lento oyithwele will always affect the atmosphere around you. Ngoba uma ingcwele efika phezu komuntu akamshiyi engabambile. And ufuna ukuqonda lokho namhlanje bazalwane ukuthi uma uthwele izinto ezinkulu akusibona abantu abantwana bazobona ukuthi uNkulunkulu abantu abanesathane. Hayi laba bakithi. An opposite altar will always detect first. Ukuthi sisebenze ofisini elilodwa kodwa lo kunentanayo thina esingenayo. Ingakho abantu abasibelelwe umoya engcwele noma bahamba noqobo kamoya engcwele lento umoya engcwele uma bengena kuma office spaces ungangena bakhuluma vele bathule. Uma uthi uyaphuma vele bakhuluma. Usibuza ukuthi wena kufika mina abantu bathula ilento hamba nayo ifika bathatha over. In the atmosphere it control every space. Igama likaJesu. Kufuna siqonde lapho bazalwane ukuthi uma uNkulunkulu ekumphathile umoya engcwele kunezinto ezizokwenzeka uma we understand ngaleso sikhathi noma sibuhlungu kangakanani sibekezelele singene yomsebenzi kamoya empilweni yakho. Awujabulele kuba nazo zonke impendulo kodwa uma inkosi ikusibekele since I do not know a man. I also think that I'm not what a sazar. But I never show you in Tonanala. Oh, my man, to be intimate. Imagine, also, when I'm so cool, I'm saying, in Tonanala, imagine, we don't get tired. Let us pull my eye, if you're not at it. Oh, I must have tools and this. Oh, I need a man. Maria, you must know from today. Oh, to Maria, how shall this thing happen since I do not know a man? Is it in the Pendula? I, Maria, oh, my God, will be of everything. To my oh, Maria, so Valentina, so Maria, come on, let us say something to enter. The Spirit of the Lord will overshadow. It is because Maria Kumu Katoku. Oh, Elizabeth, who is about to live. What about that? So did I. Elizabeth, do not surrender.
sithola abantu abazokushobelekile. Oh, Maria Bull, madodeni. Awunika basebenzayo. Abangakholana ney'ntandane phuma emntandaneni. Awukwazi ukuba ne-encounter yomoya ngicela uphinde uyidisinabe ngomntandane. The experience of the Holy Spirit must be in your identity. The experience of the Holy Spirit must be in your foundation. Support izinto bazalwane abantwana abayikholwa eqhamukeni ngiyaphinda futhi lo nyaka awukho unyaka ozoba muhle bandla njengalena bazalwane abonge igama likaJesu isithi ingilozini Maria umzala wakho Elizabeth una 6 months kule nto ozoyiqala namhlanje lo mzala wakho Maria ukhulelwe esemdala. You must take note of the emphasis of the scripture. Ukhulelwe esemdala kungasalindelekile sekuvalwa amehlo esedisqualified. Elizabeth wakhulelwa esemdala besithi papeni noma bekuthiwa inyuka. Oh Lord, idakala mzonamezela namhlanje ababa le conference uzoaddressa nge-past tense. Ngoba abantu bazohlangana namandla kaboyingcwele aqhubekamise ngemeko. Kuthiwa Elizabeth noma bekuthiwa inyumba ngiyathandaza igama likaJesu. Ababa bengasebenzi lona bekuphela ngoba omnanana mama ubebhekene na 2 mountains esimasa ngaba futhi Elizabeth wayesamkele ngilekeni akhe answer basho ukuthi abahlangane nomoya ongcwele baba nofakazi okuphinda abantu phansi abahlangana nomoya ongcwele uthi ufakaza ngempumela yomoya ongcwele bakhona bodwa bazale bathi hayi ukwazile into engenzeka kanje abahlangana nomoya ongcwele ubanikazi ufakazi abungekho nasemhlabeni awuthameni bazalwane awutshela makhaya ziyajika izinto emfaka nomhlaba. Oh hallelujah. Ithi ngelozi ke I am not mentioning Elizabeth ngoba ngithanda ukukhuluma indaba zabantu. Ngimention Elizabeth ngoba it was impossible for her to conceive. Ithi ngelozi Maria cela ukwenza i-case study. Number 1, uElizabeth ukhulelwe esedlulelwe isikhathi wena usesesikhathini. Number 2, Elizabeth ukhulelwe indoda ivala umlomo ukuthi kade nje lento ukuthi ayinamsebenzi nendoda lento. Because every doubter ophila nawe in your life uNkulunkulu uzoyenza sure ukuthi abazophazamisa le process uma ngcwele uzoba silent uzobenza bangabi part of the process babone manifestation. Shout hallelujah. Akubonga igama likaJesu. Ya ulithi ukhulelwe esemdala futhi lo bekwaziwa ukuthi unyumba. Akubonga igama likaJesu. Uthi ke uElizabeth indoda yakhe ibivala umlomo kodwa khulelwa eyakho ifuna ukukulahla kodwa uzokhulelwa ukusikake lento ukuthi lo wayelahlwa lona wayivala umlomo kodwa wenza njani nasabukubisa igama lokhulelwa manje nenzane enkonzweni lithi mina oqala wavala umlomo uze qaka
ukuthi ngeke ingandoda phakathi. Okwesibili wayefuna ukumlahla ukuze icace ukuthi lo mama umithe ngikude ngingani. Kodwa umoya oyingcwele uzawusibekela. Ngiyathandaza umuzo sexabanakele unyaka usaqala ubayibhala makasibekele namhlanje. Shout hallelujah. The Spirit of the Lord will overshake you, and what you shall conceive, it shall be called the Holy One. Ngoba kungcwele lokho sokhuleka. Awunikhona bazalwane. Manje ke ubingilosi ikhuluma noMaria, ufuna sizofika kwiphonto ukuthi kanti uMaria ikhulekwe yini. Ubingilosi ukukhuluma noMaria intshela lokho the Spirit of the Lord will overshake you. Uzokhuleka uzobamba ungcwele akho igama likaJesu. Lethu Maria wayibona ukuthi ngeke ngiyiwine le argument ngalo muntu. Ethi ingilosi Maria number 3 ke manje. Ngicela uphume ngempela madoda. Ngokugcina nginceka phuma ngempela emadodeni mami. Ngoba lento izokwenzeka indoda ingekho. Awusondelani bazala. Yaphuma ngempela bonje kulonyaka yeka lento okuthemba abantu ukudlula uNkulunkulu. Lenyaka le yeka lento okuthemba connection bakho udlula uNkulunkulu. Usophoxeka uzuyeke ukukholwa. Bheka yena ngoba bonke ababheka kuye phezulu ubuso babo bakhanya. Abazange bajabulishwe. Awuqala bakhala ungathemba abantu ukudlula inkosi. Awukhulumani bazalwane nikhona kodwa? Oh Lord. uMaria wayibona le argument mntakagumente ukuthi hayi le argument ngeke ngiwini. Uthi uMaria makwenzeke kimi. Kade ngakafiki. Makwenzeke njengokusho. Bangithandaze namhlanje ebusuku. Awuthanda bakhanthi makwenzeke kimi. Hayi njengokusho kwabackground yami. Hayi njengokusho kwamaphutha ami. Hayi njengokusho kwabangithakathayo. Hayi njengokusho kwabangihlebayo. Makwenzeke. Uthi uMaria makwenzeke kimi njengokusho. Uthi ngiyayibona lento uma ngiyi-analyze in a natural dimension angiyenzi sense kodwa namhlanje ngizothi makwenzeke. Awu njengokusho kwani bazalwane. Uthi uMaria I want to carry the result of your word. Bafowethu uma izinto zomhlaba esinazo singasiniki imphumela khona enye imphumela esingayilaphi. Imphumela yesu ngegama likaJesu. Ngizomemezela makwenzeke kuwe njengokusho kwethu kaSomandla. Makwenzeke kuwe njengokusho kwethu akumenyezelwe. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uthi let it be done to me according to the declaration of the word. Ngiyathandaza, may you carry the result of the word this season. Lonyaka grabha into ezokhishwa imphumela yesu. Lonyaka thola umsebenzi ozolethela yizwi. Lonyaka thola imali ozoyinika yizwi. Ngiyamemezela egameni likaJesu makwenzeke ey'nganeni zakho njengokusho kwezwi. Makwenzeke emshadweni wakho njengokusho kwezwi. Shout hallelujah. Lesikhathi ethi makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho ingilosi lithi the angel departed. Ihambela ingilosi ihamba ngoba usekhulelwe. Phela ngesikhathi ethi makwenzeke kimi the word that was declared became the seed. Bazalwane ngithi izwi balikunika imphumelo oyidingayo namhlanje. Kwabagulayo mabaphile ngegama likaJesu. Abavalekalo iminyango mayivuleke egameni likaJesu. Abahluphekile mabaphuka amathonga. Shout makwenzeke. Awuthi umakhelwane uthi makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lenkosi. The devil is a liar. Siyabona njengoba izwi limemezele bathi Isaya libuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Shout makwenzeke kimi njengokusho. Ngiyamemezela bathabalakele. The devil is a liar. Izwi kaNkulunkulu lizokunika lento oyidingayo. Ongahlangene makuhlangane. Ongenzeka kwenzeke. Okuvalekile makuvuleke.
Shothi makwenzeke kimi. Hayi njengenzondo yezitha zami. Hayi njengenzondo yabakuhlebayo. Makwenzeke. Kodwa kapho abantu abathi makwenzeke kimi. Namhlanje siyamemezela. Asikho isikhala esibekele wena. Esizophumelela. Ngisho ulimi olukhululelayo. Liyahlulela lukuvukelayo. Shothi kuyenzeka. Kuyenzeka ekuseni. Kuyenzeka emini. Kuyenzeka ntambama. Makwenzeke. Idigri yami ihlulekile kodwa makwenzeke. Kimi. Ngithi zonke izinto nazo ehlulela ukunika ama-results. Namhlanje ngithi awunyukela kwenye dimension. Khona idimension yezwi. Makwenzeke? Awunika abawuthibile high five ukuthi makwenzeke. Makwenzeke kimi. Njengoba usho. Oh, shout hallelujah. Masivuleke isibeletho sakho sakamoya. Sibambe nezinto esiyimemezelayo la. Sibambe nezinto esiyimemezelayo. Makwenzeke. Hayi makwenzeke. Impela yami yafika kodwa makwenzeke. Ngakahlukumezeke empilweni kodwa makwenzeke. Uthi-ke noma ngingal-understand izolimemezile noma izolimemezile lidinga indoda kodwa ngoba ethi ngilozi Maria okokugcina phuma emadodeni. Yazi isizathu sokugcina ithi mkhiphe emadodeni siphi? Ithi Maria mina ngiphela la kwenziwa khona amadoda. So amadoda enziwa yithi. So siyakwazi ukwenza umsebenzi wendoda ngoba nalento indoda esebenza ngayo yenziwa yithi. Awutshela emakhaya ukuthi sengiyabona manje. Makwenzeke kimi. Noma ngingenabo connection. Makwenzeke kimi. Noma ngingenazo izinto ezibambekayo. Jesus! Shout hallelujah! Hallelujah! Shout makwenzeke! Jesus! Hallelujah! Oh Jesus! Abazalwane, esinye isizathu esenza uNkulunkulu umkhonze ngongamsabi, unezinto zeyikhwepha zakho zodwa. Kanti empilweni uyadinga ukuba nezinto. Uma ufuna ukulova enkonzweni kuyiSunday, uthi uyalova ithi imoto hawu. Anamoto wayithola ungaqualify. Kunokuthi ayikakadliwa nje kusomusa kaNkulunkulu. Empilweni uyadinga izinto ukuthi ufuna ukuphakamela uNkulunkulu uthi umsebenzi hayi. Abantwana waqashwa ngedegree ngediploma kufuneka abe nedegree. Wathatha nelearners kufuneka abe nelicense. Uyayidinga izinto ezingakuthobisa uminyama iphakama. Ubumzalwane ufuna ukuthi lokho ngadlala isitokofela ngakuthenga, lokho ngakubhajekthela, lokho ngakulepaya. Bese uthi lokhu nalokho okuhle nomusa, lokhu nalokhu okuhle nomusa, lokhu nalokho okuhle nomusa. Hallelujah! Oh Jesus! Uyazifaka mivela ukuthi uyakholwa usindisiwe kodwa yonke into onayo bayikhomba yavelaphi. Ukube nazo izinto ukuthi siphi isizathu ukuthi noma unomusa akazungabisa ngisho umsele uwena okhokha ibhondi manje unalo ukuthi bazoqedela ugesi yabona kodwa uma uyaphela enkosini uyababiza basalana ke nifike nizothandaza ngoba ekukholweni kufuna ube nawo ama-result ezwi uma usathane ethi uyakutshontsha ngepride ithi kuphumela kanjani.
o-aplayile osadinga ukuphendula ngithi makwenzeke kuwe onemali okumele ikhokhe kodwa engakhokhi makwenzeke kuwe onama-invoices komasipala abangakhokhile ngizothi namhlanje let it be done. Jesus. wathi uMaria makwenzeke kimi njengomusho wezwi lakho besithi iBhayibheli verse number 37 ngokuba alukho olungenzeki. Sengifuna ukuthandaza awutshali makhelwane ongenzeki ebantwini kodwa kuJehova simkhonzayo kuyenzeka. Namhlanje ngizomemezela ama-possibilities. Namhlanje ngizothi okunga sengathi ngeke kwenzeke. Ngizofana nawe esibongweni sakini. Shout hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. For nothing is impossible with God. Sondelani. Nothing is in with. Yalethi isho ukuthini? Lento isho ukuthi umoya ingcwele uyakwazi ukukupha engademejanga. Ngoba ikhona lento ethi kubazalwane I want to succeed at all cost. Akade ndaba uthi yini ezolimala kuye as long ethole lesisiso asifunayo. Kodwa kumele ethi nothing ayikukho lutho olungenzeka. Yazi ithini lonto? Isho ukuthi uMaria wakhulelwa wasala wayintombi. Wazala wasala wayintombi. Ngokuba alukho lutho. Lo lutho usho lutho. Jesus. Lo lutho usho Jesus. Sondelani. Uyalizwa iBhayibheli lithini? Lithi iBhayibheli seek first the kingdom and all it and all these things. Okay, sondelani ke. The key word in the text is added. The key word is not just seeking, it's not just righteousness, but the key word in the text is added. Not exchange. Ngoba kunombuso as exchange siyaedwa. Awutholi into bese ulahlekelwa yenye. Uthi ubamba lokho kodwa kusakhona. Jesus. Uthi ubamba umsebenzi kodwa ukuthula kusakhona. Jesus. Hallelujah. Nosathane kuya-exchangewa. Kodwa embusweni uyaedwa. Jesus. Jesus. Hallelujah. Okay, ngicela ukubuza. Bangaka abantu obaziyo abawa mhla bethola umsebenzi? Baye kukhonza, baye kukhuthala, baye kuthandaza ngoba bathola izinto ababeyifuna ba-exchange nge-commitment. Bangaka abantu abaye kuvutha mhla beshada? Lokuthiwa siyamazi. Kodwa wamane washada. Ngoba kuyingozi ukufuna kanti uyo-exchange. Kodwa la embusweni uyakwazi ukukhulelwa usala uyintombi. Uphinde uyozala. Ngokuba lutho. Jesus. Hallelujah. Uma ingcwele umekupha akakuphuca okunye. Kanti uSathane uyanginika imali akuphuca ukuthula. Ingakho kuyingozi ufuna ukuphumelela at all cost. Ngoba uzodayisa ngomzibulo ngesitshu sikabhontshisi. Enye into uma ingcwele ayidimanda kule season ebandleni i-discipline. Musa ukuba nomona ngonenhlahla endleleni yakhe. Awutshela makhelwane uyaedwa as exchange.
ngiyabuza bazalwane bangaki manje abantu enkonzweni abahamba inkonzo ingaphelile ejahe imithi nebhizinisi abalinika uNkulunkulu ngoba it is dangerous to seek uthole bese exchange ngokunye wena all right kabo wamanje wathola le nto uyithandazela uma ingcwele wakunika wasu exchange ngecommitment yokukhonza wena awusini kuzokhonza uzovela ake ngiye boze bakhulume ake namhlanje uyavela awusakhonzi wena manje wena othi argument yeshumi wena uthi abasifuna ishumi basikusho wena ophila ungenasarali wondliwa uJehova uNkulunkulu wathinta abantu wanakekeleka uma usuna 30,000 rand ngenyanga uthi wena badla imali zethu waba nebhadi awuedwanga umsebenzi wa exchangewa ngomphefumulo wakho wena wagcina ongaphakamela isonto all these things shall be uthi usathane uJesu emficela mbili uthi shintsha la manje abe yisengi uthi uJesu hawu sathane kahle as exchange la yeah uthi uJesu ngiyafuna ukudla but not at your command bazalwane balekelana ukudla at the command of the devil ngoba uma exchangeile uma kuthiwa uzosicela abazofakazi uma uthi uyaphakama uthi usathane hawu nawe baningi abantu abanezinto la abazi nokusiza ngazo inhliziyo incane ngoba wayithola kodwa wahamba umphefumulo wakho umoya oyingcwele can't give you something wayifunayo over a bedroom. Don't go to a bedroom. Don't exchange. I can't give you over an interview in the boardroom. And don't interview at a service bedroom jail, which we don't exchange. Uma ngihlula ama credential ngahlulwa esigisi ahlulwa ukuphendula is fine. Ngoba ngisaba ukuyongena emsebenzini kanti liyabuya ilibo lethu. Awukwazi ukuzidla wena. Awazi kuphela ngoba njalo uma uyowithdraw le mali njengomuntu ozidla wena. Ngoba ngisho unayo ujabula uyacabanga ukuthi kodwa kunale yamini. Nama colleagues ayazi ukuthi aqashwe kanje sesiyamazi. Uma uqala udlala igospel uyasebenza bathi usengisiwe. Uthi nampona again bathi oh. We must fight the demon of succeeding at all cost. Uyalindwa umoya ingcwele. Kwesinye isikhathi Jesus ubiza ukuphila kwenu. Hallelujah. Uyalindwa umoya ingcwele. Babazalwane ngiyakuthandazela nami ngiyayithandazela. Succeeding at all cost is an exchange. Abangcwele basendulo baliphatha leli gama laba udondolo lwabo ezinhluphekweni zonke lithi iBhayibheli abanye base bafa bengasamkelanga ithembiso kodwa benga-exchangeanga lithi iBhayibheli uJehova wajabula ubizwa ngoNkulunkulu wabo we must deal with peer pressure, we must deal with social media, we must deal with content. So there is a lot. The goal is not to
don't appear successful. The goal is to be successful. But the leading goes to overshadow you. Ungayiphathi izinto ongenayo iprocess yazo. Ungaveli ngathi uphumelele ungaphumelele. Don't pretend. The goal is to be, not to act. That's it. Awuthi umakhala nakukho okungenzeki. Number 2, yalonto isho ukuthini? Lento isho ukuthi uMaria, she is the only woman in the whole universe up until now owaphatha itifiketi ezimbili. Wasithole sasekliniki, wathole somntombito. uMaria wavuka wayekliniki washo ukuthi njengomuntu okhulelwe I'm subjecting myself to processes zomuntu osifazana okhulelwe. Wathi washona lana manje uma kufikwa lapha na kuyabuza uthiwa igama ngani? Asho ukuthi uMaria uthi uvela lapha athi ngivele eNazareni. Uthiwa ubani babo wengane avala umlomo. Uthi nesi kufanele. Shutha udakiwe. Awumazi shutha udakiwe. Nanje nilalwa nje manidakiwe. Wathi ngoba kuyenzeka into evele ezulwini kufaka ehlazweni kancane. Babazalwane, uyabona leti mingakakhulumisi lena. Thank you. Lento leti ngikhulumisa ukuthi uzama ukuchaza. Bathi jona indlela achaza ngayo isigebengu phela nendlela achaza ngayo. Lathi nesi wengane ubani babo wengane. Wathula uMaria lamemeza athi weseji hey wozongilalelisa. Imithi kodwa imazi babo wengane. Lokho ethe uMaria ngaphatha okungenzeki kubantu. Kodwa Jehova uyenzeka. Athi nesi lethi isandla check ingculazi futhi wena ngiyakusola wena hey wathi hey unenhlahla negative unenhlahla yakushukela yakusawoti yakicoke mithi manje lathi mi uye ngomhla ka2 October wathatha ikhadi uMaria walifaka isikhwameni wahamba wayekhaya. Afika wahlala phansi uMaria. Wahlala phansi uMaria. Uthanje uMaria ehlalele phansi. Kade kuhlala iredo. Wezwa isimemeza lithi uyamemeza kaNdaba. Uyinkosi yomhlanga. Uyinkosi yomhlanga. Wamemeza wathi sino. Idlula mithi yamakhosi. Umisuzulu kazwela ithiyo. Ilanga inkosi ephathwe ilanga laseSwazini ephathwa ilanga laseSouth Africa. Iqala zonke into. Ukube iphelele esigodleni enyokeni. Wathi uMaria ha. Ake ngiyobona isiyandi sami. Nami ngipheke khona. Nokuba kungenzeki. Ibhasi elithatha amatshitshi aseKatlehong lizoma ngase-Old Khumalo Clinic eSontonga Road. noMaria wathatha iy'khwama zakhe wabheka khona. Bathi abantu abazindaba elokishini hawu bathi abanye myekeni yogadela amatshitshi iy'khwama. uMaria wavala la wathi okungenzeki kubantu. Ngiyathandaza uNkulunkulu makanginika ama-result azoshiya ukuhamba kahle. Jesus! Wangena uMaria ebhasini nazo zonke into. Umacula naye egide. Naye yafika i-10 yakhe waqala ingoma yakhe. Yana wayibiza ingoma yakhe. Wathi akini ngibongiseni uthi sekuze kwahlangana. Usungcwele manje usacula manje. Wasondela iqhikiza le ntombi lathi intombazana. Cela ukucula. Siyazazi indaba zakho. Wena noJosefa nengilo siyazazi indaba zakho. Sangena intombi. Uthoma kwi-10 kaMaria yokuhlolwa sengiyathandaza.
ene sisakhe sincane uMaria wathi engena kwababa ugogo ohlola intombi wathi hey ntombazana uzofunani la wathi uMaria gogo ungangijaji ngihlole ungangijaji gogo ngihlole samemeza sathi hey lokungaqala ukuhlola intombi ngo-1979 ngiyaqala ukubona lento salwa sathatha sabeka ichashaza la samnika isitifiketi waphuma uMaria wathi ngathi mina isibaya sikababa sisahlangene waphuma with 2 certificates confirming pregnancy esokuqala sithi ingane ikhula kahle esesibili sithi uyintombi because what is impossible may God give you the result that seem impossible. Jesus! Hallelujah! Shout hallelujah! Oh, Jesus! Shout him out once again! Jesus! Ngifana sisikhwama Apostle Sam, naso isikhwama samKristu. Awuthi makwenzeke. Makwenzeke. Manje ke sengiqedile. Into ezokwenza kulonyaka uhluleke ukwenza lento eshiwo iBhayibheli. Letho Maria masinyane wapakisha impahla zakhe. Wapakisha impahla zakhe wasuka eNazarene waye eJudiya. Kodwa nini bazalwane? Cela ngisize. Speed matters in the things of the spirit. Umoya ayingcwele khulumile uyadepend ukuthi uact fast kangakanani. Ngoba kukhona abaphuphunyelwe izisu ngokuhlala lapha abakhulelwe khona. Masinyane. Njalo masalona? Ya, wena inkinga yakho uma ungcwele ukhuluma manje uphinde upostpone. Uma ungcwele ukhuluma nomuntu la ethi ngicela umusuka la uye ekhaya uthathe leza impahla nale lateki nale yangubo nale yajini nalo khana unike lo mzalwane kube nento ethi wena ngeke ngisazophenya ngisazobuka ungibhija nongambhiji kanti lento ibingalele empahleni ibilele kumasinyane. Ubaba uthi kwendodaneni yakhe ngicela ungibambele inyamazana ungenzele isilovela ngendlela yami ngidle ngikubusise ngingaka lona otsheliwe wadebesela kanti khona umama olalelele ongeke wenza masinyane khona umama ulalelele ongeke wadonsa bengekho ku-instruction wathi hey uyavuma dala ngicela njengamanje uyozikela manje ubuye ngizokufundisa ubaba wakho uphekelwa kanjani ngizongibhathisa isikhumba salento ozobuya nayo lona otshelisa usadebesela usacina isagila usacabanga izinja engakuphi lona otshontshelwa isibusiso yena uyagijima Jesus! masinyane Jesus! inkosi ithinta manje yenza manje Jesus! ukhuluma manje yenza manje masinyane wabazalwane yenzani masi wathi masinyane uthatha impahla zakho wapakisha wavala bathi Maria kwenze njani wathi ngiyahamba uyapha bathi ngiyeJudiya bathi indaba bathi hayi ngiyofuna abakhulelwe njengami bathi hayibo amaningi amantombazane eNazarene akhulelwe bathi akhulelwe kodwa akhulelwanga njengami ubengithi senifikile kanti ngakafiki awutshela makani bakhulelwe bona kodwa bakhulelwe njengami bona bakhulelwe natural way mina ngikhulelwe supernatural way manje ngifuna ukuhlala nabantu abakhulelwe kanti asikhulelwana ngendlela efanayo. Shout hallelujah, shout izabothola abakhulelwe njengawe awutshela makhelwane ukuze lesi sisu survive abothola
usukhulelwe into zaphezulu awuhlali nabantu abakhulelwe into zaphansi. Maria indaba ohambelana uthi ngicela ngiyibuzela sengiyahamba kodwa ngiyibuzela. Uma kuthiwa umuntu ukhulelwe uthi uma ingane okho iphenduka kabeswini uyibiza ngeyithakazela. Yabona ukuthi Ndlovu Gatsheni boya benyathi awungangilimazi phela. Uthi uMaria ke uma bethakazele zabe eNazareni mina ngizothini? Ngoba phela sifana nje. Kuthiwa kuyenzeka umama during pregnancy athandise ubaba wengane. Awunabo ufakazi. Ya bethi uma uyamfonela uthi ngisacela uzosibona nomntwana sikukhumbule bese yafika kubaba. Tabernacle of God Church of All Nations. Ibandla iTabernacle of God Church of All Nations ngaphansi kobuholi bukaMphostoli uTP Ndaba bakwethulela iHoly Spirit Conference. Lena iconference kamoya ongcwele yenzeka eKatlehong maqondana neOld Khumalo Clinic. Ikhulumo ongayilindela kule conference umvangeli uGambushe Ndlovu, umfundisi uV Mboniswa, upastor Nkosiyazi Dlamini, nabazoba ingxenye umpostoli uLinda Ndaba, kanjalo noMangobe. Ngiyawuthulula umoya wami phezukwayo yonke inyama. Zifikele mathupha eKatlehong maqondana neOld Khumalo Clinic. Uma ukude ibuke bukhoma kuFacebook Live. Ngemniningwane ungafonela uReverend Mohlawonga ku-06 7755 798. Holy Spirit Conference 2026 ifikile ingqungquthela kamoya ongcwele. Amandla okwembathiswa nogobo kule conference. Ingcebo kaNkulunkulu umpostoli uTP Ndaba usibizile, ungaphuthelwa. Usikamama khela aphinde polish isisu la. Uthi uMaria ngesikhathi bebiza ama-o abo mina ngizobiza abanye. Into ezongisiza ukuya kumuntu okhulelwe. Awuthi nababili uthi khona abakhulelwe njengawe, khona abathandaza njengawe, khona abaphela ubungcwele njengawe, khona ababikela njengawe, khona abakhonza njengawe. Abazalwane ingozi enkulu ekhona nokukhonetha nomuntu obebiza igama likaJesu kodwa ongaphili impilo ephilayo. Angithi ngaze kholeni khona abasindisiwe kodwa abaphuza amawayini. Angiyakwazi lokho. Banathe ngiyakwazi. Kodwa bona kanjani? Bakhulelwe nabangithi. Kodwa ubusantla thina besisa sikuphathe ngendlela efanayo. Khona umuntu ongaphuma lana ngaye ekhaya kodwa usindisiwe. Ngoba ebazalwane it's not about the mention of the name. Usindisiwe ukhonza njengami. Uyakholelwa nemisweni engikholelwa kuzo. Anjika sinaba ekholwa nje entindisweni. Sinabanje abachayi bazalwane phela uNkulunkulu siswe isizayo. Kodwa siyakholwa ngithi. Manje uzobona umuntu ethi Jesus. Kanti uJesus usemlonyeni awukhethile. Manje kuzokusiza lana ukuthi uma ukholwa umbheke ukuthi ukhulelwe. Ya ngoba abakhulelwe izinto zaphezulu they don't connect first, they discern. Ubona ngani ukuhlala nomuntu okhulelwe ongakhulelwanga kodwa okhulelwe kodwa ongakhulelwe njengawe uhlangana naye unokukholwa uhlukana naye usudatha uNkulunkulu. Yameni yakhuluma nje athi awu ngathi izinto ayibheda kanje, umnotho ubheda kanje, awu ngathi jeni uyisiphethe kanje na ubona yini engalunga la ukuthi uhlangane wena unento akukho kungenzeka. Webazalwane don't connect before you discern. Azongimangaza amakhono abantu basindiswe emlonyeni. Ebazalwane abantu basindisiwe kodwa bazodla ingane zabo. Yabona indlela siphakela ngayo enkonzweni uhlile ukuphaka nasenyameni. Abona manje uthi hayi ngoba umzalwane ubise igama Jesu yakhona uzohamba uthatha yonke imoya ezokhipha isisu sakho. Ebazalwane umvikele lo mntwana uzosindisa wena. Angiphume kanjani sengithandaza
One of the greatest tragedies esibhekene nawe emsindisweni nasekholweni, abantu abake bakhulelwa baluza izisu. Balwa nabo bonke abakhulelwa. Abantu abake bakhule abayazi itest yokubamba izinto zikamoya kodwa saphuphuma izisu because of their negligence. Ngoba lento kamoya ayisurvive umwenza noma kanjani. Wena ngabe ukude manje uhleka wonke amajoke. Webona umuntu akaphunyelwe isisu. Uma khozwa kuthandaza uzusale wedwa uthandaze ngimoya unxuse inkosini. Baqhweba nathi nambonana. Funa amadoda yambona nje. Yini asaledwa azakhala. Ukhohlakele kabe bayazi babonana. Bafisa lento kuwe ngabe kubo. Phela yike enzima, ayike abhlungu njengokubona abantu enkonzweni sikhonza bengena ngimoya usale ngaphandle. Ngesikhathi usale ngaphandle ubuka abangameshile kahle, ubuka abanayinwele engekho right, ubuka abanama-growth, ubuka yonke into ngoba uma usuphunyelwa isisu indawo kaNkulunkulu espiritual iba natural kuwe. Ugcina uyi-hairdress uthi akaqame ngani lo siyakhonza njalo thina. Ugcina uyi-fashionista uthi lambala umeshi wena walahlekelwa yinto kamoya. The thing of the spirit is irrelevant to you. Awuthintele makathambo ucinga abakhulele. Maria into ezongisiza la ukushiya iNazarene noma ngizalelwe kuyo ngikhulelwe kuyo. Kodwa ngishiye ngeke ngiyofuna uElizabeth. Number 1 kuElizabeth ngiyofuna izinto ezimbalwa. Elizabeth usemdala manje. Ufuna umbuzo umuvu wekuseni ngathi ufuna ukuvomitha kwenziwa yini. Uzokutshela Elizabeth ungayidokotela. Ngomosha imali. The process. Sondelani sondelani. Tshela makhala nje ayi process. Uyofunani Elizabeth? Ngicela nibambe isequence sengiqedile. Akusuka nguElizabeth waya kuMaria. Kusuku uMaria in the nutshell kusuku okhulelwe kamuva waya kokhulelwe kuqala ngoba lento imoshekile ngisho nje nale mize siyakhile imoshekile yazi moshwa yini omakoti abancane abafuni ukuhlala namakoti abadala bayobuza nje umuntu ona-30 years enza lento uthi mama ungitshela wake wafuna nokuhamba uzothi mama ukhuluma ngokuhamba angahamba kodwa ngabona sengifike ekhaya uthi ngiyobuyela emagemini okupheka ngiyomenyeza omama ethi kade anivuki ngani bezalwane sondelane kube namagema okulala embhedeni sondelane omakoti abancane yekani uku-advayizana noma nizoyibulala lemshado ngeke ukuthi omdala oshadele kini una-5 years omunye una-4 years omunye una-3 years omunye una-6 months omunye una-18 months bese niya-advayizana ngamadoda nizophethisana hambani kogogo nomama abadala banakhe umqolo wokuhlala emzini lalela ngibazalwane uyazi ukuthi ngikwazela nje isibonelo uyazi ukuthi uma ushadele emzini onama-spiritual baggage kanti wena uzobe redeemer uzokuzonda lo mndeni ngoba bekho abantu abake bathanda umsindisi wabo abekho uyazi kuyenzeka ukuthi ushada nami kodwa ukhokho wami wayengakholwa enza into zakhe umkhulu wami engakholwa enza into zakhe nobaba wami akakholwa wena uzongena nge-4th generation esindisiwe kodwa emelene with 3 generation engasindisiwe ucabanga ukuthi wena ibuphi ubumnandi uzothola lo muzi ngoba uzozonda umama
uzondo usisi bathi lona udla imali kabhuti abalwi nawe wena you are fighting against altars that were established before your coming wena ungene umbathi igazi bona bambathi imithi kodwa obvious ngeke uhambe ngoba uzondwa bakithi usathane uzokwenza ngenze amaphutha angachazeki ukuze wena uye kirolo yokuba iredeemer before you marry a man study his family life ngeke uzoshada emndenini izukulwane sokuqala kwakunenyanga wena usanensindiso nizolwa spiritual uzothi wena uyazi njalo ukhanga be-right angithande angiphathe kahle angikhiphe kodwa hey aphinda jika usodinga-ke abadala abasibambe kuqala isisu ukuthi umntwana uvikelwa kanjani webazalwane i-divorce is not a solution uma uzoba i-deliver webazalwane ngicela omakoti abadala bacinga omama abadala uyobuza ukuthi emshadweni kuhlalwa kanjani niyazi ukuthi omakoti abancane abakwazi ngisho ukuphaka i-presentation yeplate abayazi and they don't understand that men don't eat food, they eat order. Ayikwazi indoda imithika ngapha eresini qhamuke ibhitruthi igeleza igijima ishawe enithu ngapha imithika ngapha qhamuke igrezi yabaleka ichitha ngapha. You are closing the appetite of a man. Hamba nobuza abantu abadala indoda iphakelwa ishaywe ihlukaniswa kanjani? Uthi uphakela ukhumbulele e-restaurant uthi welele ngicela omakoti abancane bahambe bobuza omama abadala nogogo abadala niyazi ukuthi omakoti abancane abazi nokuthi ikamero lendoda liphathwa kanjani ikamero indoda ithi yangena iy'ngane leli embhedonayo ithi yangena amaphampa asahleli lapha already ngoba awukwazi ukuyiphalesi yakho the most important room your parliament kunabanamkeni kuney'mpahla kuney'ngcence laphana your parliament isibindi sokushintshela ingane ekamereni lendoda yakho usithathaphi where decisions are made where the creative of a man is endorsed. Uyabona wonke umuntu la makuthiwa kuwe ubaba uyakubiza uthi wena ukuphi bathi usekamereni uthi yeah ngoba i-bedroom in a sacredness inobungcwele obuthize obudinga bugcinwe kodwa ngeke niyithole leyo nto ningabangani nibancane. Ngicela abancane bobuza abadala ababizwe kamuva ababuza ababizwe kuqala ababizwe kamuva ungezwa amandla uzubizo uze yonke into hamba kwabadala baxoxele bakutshela ukuthi usazoba usazothola nje iy'nkinga utshela ziningi iy'nkinga ezinye awuyiceli zilethwa nje ubizo uma iglobhu ikhanya kakhulu ney'mbuzane zibaningi azoshayela uma ufika la unciphisa isipidi ibhendi uthola hayi ngizwa amandla athi siyeka amandla ibhendi kusho abantu abadala bakutshela ukuthi lana-ke la kushumeni khona i-level awusheli bayizela uma ungenadiscipline uzowa lento akusiyo amandla le ngizwa amandla udinga experience power. You must learn to stand in the shoulders of older people. Lana bak-offerishe imoto la athi manje imoto yakutshela umuntu ukuthi angibona ukuthi ushubele eThekwini nje hamba ngani
uthona ngizoflathi yazi nami njalo ngisedebheni leli weekend sibhemile ke njalo isidla ugwayi bhemile njalo usudinga abanjani abadala abathi mfana once waqala walala noyedwa uyakhona abazalwane ababambeka muvi izizwe ababuza ababambe eqala ayikho into enzima njengokuthwala into e-understand wena umoya ngcwele kuphela bonke abantu bengayigxeka kodwa they don't know the pain of carrying a gift. Ngicela kule nto yenzayo ungafika enkaphaneni uphakame buza abafike eqala noma ungafunda ubadlule ithole but yehla noma ufike ungcono unginabo ngokwemfundo yehla bafike eqala bazokwakhala i-setup abantu uzoxoxa uzothi uyaphakama nojika nje ekantini uyothenga ukudla kanti ikhompyutha uloganga bakwenzela isimishimishi uxosha awuphakami entweni ufica abantu beyenza noma bufundile yenza sengathi awazi ubuza ukuthi manje-ke uma sengiqeda ukusebenza iqinyaphi lapho uyibone ukuthi lelajweni ungayicima ngefoni ungafiki ukuthi hawu ngisacima lana lethi iqinya bazokuthakatha abantu pretende nje ubuza ukuthi kodwa kucinywapi la qinya bathi awazi ukuthi angazi wasakithi sitshele sibadala thina ukuthi awumama nkosami iqinyaphi awazi awuthenga idrinki zokuthengisa lithi ibhayibheli when David was about to face Goliath yamcela inkosi athi dlula kahle bafowethu ngoba njengoba uzonqoba umuntu osebathuke 14 days uzoba ihero at their failure bazobulala abantu uthi dlula sengathi awuyi kuye uma bebuza uyabuthi hayi ngisajila ngapha ngiyabuya kanti uyazi uyakhona ukuthi ufese Goliath ngoba awukwazi ukuzophakama kwisimo abantu esibafuna 40 days yaki pride zehlisa bazokulimaza abantu noma ufika nje sotana elisha yahlisa kancane observe wathi ufika usushaya impempe pepe bathi badala impempe sentini impempe observe uma ufika nje ungathi ufika wena usuyiprofet ufika uthi umoya engcwele elibandla hayibo khona umkabayi bakhona la khona umkabayi bakhona khona abantu abadala bala abantu bakuthi khona abaningi abafika kanjena njalo sit down observe lekha okay leli bandla liyakholelwa epheni ngamo okay thank you noma wazi ukuthi udeserve ukuhlala to a big table fika uhlala kwelincane don't announce yourself allow the Holy Spirit to overshadow Jesus asime ngenyawo Jesus on the second day of this Holy Spirit conference I pray may the Spirit overshadow you. May the Spirit of the Lord overshadow you. Lift up your hands. Ushala amagama evami uthi baba egameni kaJesu ngiyabonga ngelizwi ilizwi lakho ngiyalamukela namandla alo nenkazimulo yalo nokusola kwalo nokufundisa kwalo baba ngiyabonga impela okungenzeka ebantwini kuJehova kuyenzeka baba ngiyabonga moya wami uthokozile ngenxa yamazwi amenyezelwe empilweni yami impela okuhle nomusa kuyangilandela ngegama likaJesu baba ngemboze ngegama likaJesu zonke izinto ezilwa nami mayichithwe namhlanje
ngegama lika Jesu. Moya Oyingcwele, ngiyawamukela umsebenzi owenze empilweni yami namhlanje ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Impela okuhle nomusa uyangilandela mihla yonke yokuphila kwami. In Jesus' name. Clap your hands for Jesus. Eka Jesu sihamba nomsindi izandla. A sound of victory. Jesus. A sound of victory. Hallelujah. Oh, Jesus, Jesus. Hallelujah. Awutshela makhala ukuthi makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho. Lo nyaka inhlupheko mahambele kude nawe. Uxakeka mahambele kude nawe. uJehova makakuvulela iminyango. uJehova makakuvulela iminyango. There's a door open before you. Egama lika Jesu. Kodwa ngisiza. Uma usuyitholile imali, bathola bayithola kuqala. Bakhona bayithola kuqala. Ungayiphakameli idimension ongena experience yakhe. Up until today, take advice. When someone see me, take a mushukulu yakusebenzisa yaqala ukhathe nasi izinto ukhathe nasi izinto noma sengizizwe ka-9 I still take time. Ngoba umbuzo uthi why the man is inspired to advise me? Ngoba umuntu umekuthanda umbona ngeyalo. Izwa ngami. Awuthakathiwe awubacinganga abanje ngawo. Ngisho sodwa isikhonza lapha. Ankonza nawuphini noma nobani. Singakhonza ndawonye kodwa uma kuvikela umntwana, be selfish. Don't allow anyone to have access to your spiritual womb. Are you blessed? Are you blessed? Are you blessed? Bless the Lord. Tabernacle of God, Church of All Nations. Ibandla iTabernacle of God, Church of All Nations. Ngaphansi kobuholi bukaMphostoli uTP Ndaba bakwethulela iHoly Spirit Conference. Lena iconference kamoya ongcwele yenzeka eKatlehong maqondana neOld Khumalo Clinic. Ikhulumo ongayilindela kule conference umvangeli uGambushe Ndlovu, umfundisi uV Mboniswa, uPastor Nkosiyazi Dlamini nabazoba umpostoli uLinda Ndaba kanjalo noMangobe. Ngiyawuthulula umoya wami phezulu yonke inyama. Zifikele mathupha eKatlehong maqondana neOld Khumalo Clinic. Uma ukude ibuke bukhoma kuFacebook Live. Ngemniningwane ungafonela uReverend Mohlawonga ku0677555798. Holy Spirit Conference 2026 ifikile ingqungquthela kamoya ongcwele. Amandla okwembathiswa nogobo kule conference. Ingcebo kaNkulunkulu umpostoli uTP Ndaba usibizile.